Ngiyanibingelela ke bazalwane egameni elihle, igama lomfeli nomsindisi wethu onguKristu Jesu. Awu madoda, okungaye thina sisindisiwe, okungaye uNkulunkulu bafowethu uyabuyisana nomuntu. uNkulunkulu esezulwini lakhe uyabuyisana nomuntu esesemhlabeni ngoKristu Jesu nje eyedwa mfowethu. Simbonge uNkulunkulu ngomoya wakhe bafowethu asipha wona, okungawo umoya wakhe uNkulunkulu uyasenza sikwazi sisela emhlabeni ukuhlanganyela ebuNkulunkulwini bobuNkulunkulu bakhe. Yayizwa leyo nto, uNkulunkulu uyenza sikwazi ukuhlanganyela ebuNkulunkulwini bukaNkulunkulu bakhe. Kangangokuba uNkulunkulu mfowethu mihla yonke daily, mihla yonke ekseni ngokweBhayibheli, mihla yonke ekseni ngokwembhalo engcwele, uNkulunkulu evuselela umusa wakhe phezu kwethu, thina msebenzi wezandla zakhe, thina zimvu zedlelo lakhe, thina senhlamvini yeso lakhe. uNkulunkulu mfowethu uyasibala, he counts us faithful, uyasibala asibone sithembekile ukuthi angasethemba ngezinto ezithile, angasethemba ngemindeni, angasithemba ngabantwana, angasithemba mfowethu ngemisebenzi ethile, asithembe ngamabhizinisi athile, azasithembe mfowethu nangebandla lakhe ukuthi sibizwe ngabefundisi. Haleluya. KungoKristu Jesu bafowethu ukuthi thina siyabalwa. Ingakho nasemsebenzini mfowethu wena osebenzayo kusasa bebebuza ukuthi ibinjani weekend yakho, uzobatshela ukuthi hey mfowethu, weekend yami ibiyisimanga, ngibaliwe. uNkulunkulu ngibalile mfowethu emseni wakhe ngenkathi yovuselela, waphinde wangibala uNkulunkulu njengothembekileyo nangamethemba ngeyimfihlakalo ezithile mfowethu, ngeyimfihlakalo ezithile zakhe, ngeyimfihlakalo ezithile zezulu. Ingakho ke mfowethu uNkulunkulu eze wathi angamphume mfowethu, manje wathi uNkulunkulu angiphume nhlangothi zonke, ngiphume nangezinkalo zonke, ngambulela abantu bakhe ngemfihlakalo, ngambulela abantu bakhe ngengcebo, ngambulela abantu bakhe ngenkazimulo yemfihlakalo yevangeli lensindiso neqiniso, omfihlakalo inguKristu Jesu ophila kuwe nophila kimi, noyithemba lenkazimulo yethu. Ngibaliwe. Uma mfowethu ukuthi wena awubalwanga noma uyafisa nawe ukuthi ubalwe ukuze uthenjwe, uthembeke, uNkulunkulu akuthembe ngezinto ezithile, hayi mfowethu ngikhona ukukulekelela, ngikubambe ngengalo, ngikuhambise mfowethu nami endleleni engiyihambile ngaboniswa kuyo ukuthi ngenza njani ukuze ngisindiswe, ukuze uNkulunkulu nami akwazi ukungibala, ngibe umuntu obalekayo. Haleluya. Muhle uNkulunkulu bafowethu, simbonge uNkulunkulu nangomusa nje wakhe bafowethu, i-manifest presence yakhe nje uNkulunkulu. Simbonge ukuthi sisengala asizwise i-taste yobukhona bakhe. Haleluya. So ebukhoneni ke kaBaba uNkulunkulu mfowethu, in God's divine providence, thina siyanakekelwa, thina siyathandwa, thina siyavikelwa. Haleluya. Siyavikelwa, asikhokhi ngisho isenti. Nawe ke siyakumema mfowethu ukuthi ukuze ubuzwe lobumnandi esiphila kubo, ubuzwe ubumnandi bokunakekelwa, bokuthandwa nokuvikelwa uNkulunkulu, woza nawe mfowethu uzohlanganyela kanye nathi, mase siyabonisana, sifundisane ukuthi iyiphi indlela uNkulunkulu afuna sihambe ngayo thina esiwumsebenzi wezandla zakhe, thina esiyizimvu zedlelo lakhe, nathi futhi esisenhlamvini yeso lakhe. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo unomona ngathi, uNkulunkulu esimkhonzayo unentshisakalo mfowethu enzima kabi ngawe nami. Uzathi uNkulunkulu, even the fiery darts of the evil one,
imcibisholo yomubi. It cannot quench. Ngeke mfowethu ize imelane nenjongo uNkulunkulu anayo ngami nawe. Ngisho bangakukhafula mfowethu bakubize einkambeni ezithile. Ngisho bangakukhafula mfowethu bese emsamo yabo yobubi. Hey, ngisho bangabiza inhloboni yemithi, abanye baze bakushaya nange-speed trap, abanye impela baze bayikhwife emoyeni. Intshisakalo mfowethu uNkulunkulu anayo ngawe. Intshisakalo uNkulunkulu anayo ngawe iyamelana nalezi. Abanye baze bakubize ngomthakathi, ungakathakathi ungenze lutho. Kodwa ngenxa yokuthi wena ugqirhe ngegazi kaKristu onguJesu, wena ugqirhe ngomoya kaNkulunkulu owumlilo. Hayi mana akukho kusondela eduze kwakho. Bayohlangana ngamakhanda mfowethu, uNkulunkulu angenelele ngoba unomona ngawe, angenelele uNkulunkulu bayibone behlukana inhlangothi ezu7 mfowethu, bayibone besanganelwa amakhanda. Bayibone bengaboni ngeselodwa kade behlangene ngawe. Uyobona ukuthi hayi uNkulunkulu ukhona, nabo bayobona futhi ukuthi hayi uNkulunkulu ukhona. Baduke nezwe. Bese kuthi laba bakubela igodi, ukuthi ungene egodini ufe. Mfowethu bangcwabane bodwa kuze kusho komunye ukuthi lokusaqala ukukhuluma ngegama lalomuntu siyangcwaba. Mese shesheqhela athi hayi ngeke mina sengifuna ukubonana naloNkulunkulu walomuntu okuye noba ngothi ngibangcwaba abantu bengihlangana naye ngalomuntu kuze babe bangaka. Hayi khona into ekhona. Bese uNkulunkulu ezambula kubo ngoba vele kusentandweni yakho uNkulunkulu ukuthi angabikho noyodwa osalayo ekwazini ngengcebo nangenkazimulo yemfihlakalo yevangeli lensindiso neqiniso omfihlakalo nguKristu Jesu noyithemba lenkazimulo yethu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngempilo bafowethu. Ingakho zonke insuku sithi Ebenezer. Siyabonga ukuthi usigcinile Jehova kwaze kwaba lapha. Siyabonga ukuthi usigcinile kwaze kwaba lapha. Siyathembisa ke nathi ukuthi imihla yonke yokuphila kwethu sizohlala endlini yakho Jehova azabuya uKristu Yeshua oyinkosi nomsindisi kithi. Amen. Siyaqhubeka ke ngenza kwethu nochungechunge lezimfundiso zethu. La sikhuluma khona ngama-altare, la sikhuluma khona ngemsamo, la sikhuluma khona ngey'godlo. Nkosi yami, ngoba kumele iy'godlo sizazi ukuthi ukuze isigodlo sakho sisebenze kumele kube ngesikabani. Haleluya. Ubani umnini wesigodlo? Amen. So ke siyabuka ke la sibuka amagama mfowethu aqanjwa abantu abathile abathi bebekhala kuNkulunkulu, bekhuleka kuNkulunkulu, bemdumisa uNkulunkulu, benza imihlatshelo neminikelo ethile kuNkulunkulu, bebika izimo zempilo, bebika ama-challenges ababhekene nawo empilweni. uNkulunkulu wasephendula faithfully ngokwethembeka. Base bethi angeke sikuyekelele lokhu ukuthi kuphelele ezeni njengeze, kodwa siyokwakha isikhumbuzo ukuthi uNkulunkulu waphendula, uNkulunkulu wangikhumbula, uNkulunkulu wangibheka ngeso elisha ngisesimeni esithile, uNkulunkulu wayithuna mfowethu indlebe yakhe ukuthi ngizwe esikhalweni sami. Base bewakha ke mfowethu ama-altare, bakhe imsamo, bakhe igolo abaya kuzona ukuyokhumbula imfihlakalo uNkulunkulu azenzile empilweni zabo. Nathi ke bafowethu siyafundisana ke ngalezi ngoba ezinye ibhaliwe ezinye ayibhaliwe, ziyavela. uNkulunkulu uyazembula kithi sikhuleka, sidumisa, sisenza iminikelo ethile. uNkulunkulu mase yiveza kithina. Haleluya. Amen. Namuhla ke bafowethu sizobuka uJakobe. Haleluya. Namhlanje sizobuka mfowethu umsamo kaJakobe. Kungani
uNkulunkulu awuhlonipha umsamo kaJakobe, Jacob? Kungani uNkulunkulu athi uJakobe mekhuluma kulomsamo kwase kuvuka amaminithi uNkulunkulu wase uhlonipha lomsamo? Amen. Mase siphinde sibheka futhi ke the prophetic, lo uNkulunkulu afuna ukusambulela kona ngomsamo kaJakobe. Hallelujah. Sifundisiwe bafowethu, sifundisiwe thina la eSanctuary ukuthi God Sanctuary Family Church phumani kalo zonke nambulela abantu bami ngomsamo, nibatshele ukuthi umsamo awusiwona umkhosi othile owakhelwe phezulu kwemikhuba ethile nosiko mpilo labantu abathize. Hayi, umsamo uyona leyo nto mfowethu. Umsamo awuwona umkhosi othile owakhelwe phezulu kwemikhuba ethile eyenziwa abantu abathile nabosiko olithile. Kodwa umsamo mfowethu ngokwezwi likaNkulunkulu, umsamo uyindumiso thina makholwa esihweba ngayo noBaba uNkulunkulu ukumbonga uNkulunkulu ngezinto asenzela zona, ukumbonga uNkulunkulu ngezinto asethembe ngazo, ukumbonga uNkulunkulu nangezinto asethemba ngazo even today. Hallelujah. Umsamo ke loyo mfowethu. Umsamo mfowethu is a spiritual transaction. Umsamo mfowethu yilapho imimoya ilenda khona iphinde imimoya isukele khona. Hallelujah. Umsamo ke loyo from kwezikamoya. Yila ukwazi ukuya khona emsamo mfowethu izinto zizimbi. Uye emsamo wakho ukhala, uye emsamo wakho uhamba ngamadolo kunzima. Mase ufike emsamo wakho mfowethu ukwazi ukusamona, you summon, ukwazi ukubiza imimoya, uyibizele emsamo, ukhulume naye. Mase ibuyele emuva kwamoya, kubaba wemimoya la ivela khona. Hallelujah. Ubungozi bomsamo ke lobo mfowethu. Ingakho kufuneke wazi ukuthi kukhona umsamo wobuNkulunkulu bese bakhona futhi neminye imsamo yobusathane. Ingakho kufuneka ukuhlale kukhona kuwe ekhanda ukuthi uma isimo sempilo yakho sidingidwe emsamo, depending ukuthi imuphi umsamo esidingidwe kuwona. Uma kuwumsamo wobubi mfowethu, nawe mulwa nalobo bubi, kufuneka ulwe ngomsamo. Hallelujah. Uma izinto zakho zidingidwe emsamo wobuNkulunkulu, ngokuhamba kwesikhathi yaphela inhlonipho yomsamo kaNkulunkulu, yangaqhubeka umndeni wakho nokuhlonipha umsamo kaNkulunkulu, kungenzeka ukuthi wena ubekelwe le ntshumayelo yanamhlanje ukuze uhambe uyoyivuselela imsamo kaNkulunkulu, ukuze ivumelwano uNkulunkulu angena kuzo nokhokho bakho ngawe ziqalwe phansi zivuselele. Amandla ke mfowethu omsamo la sikhuluma ngawo. Hallelujah. Amandla omsamo la sikhuluma ngawo mfowethu, i-altar. Ingakho ke namhlanje uchungechungele imfundiso zethu sizokhuluma thina ngomsamo kaJakobe. Hallelujah. Ukuze understand mfowethu, ngoba kungenzeka nawe ukuthi unguJakobe wefamily yakho kodwa wazi ngoba wambulelwe. Kodwa namhlanje yazike ukuthi kusentandweni kaNkulunkulu ukuthi wambulelwe wena ngemfihlakalo nangengcebo evangeli lensindiso leqiniso kaBaba uNkulunkulu.
omfihlakalo nguKristu Jesu ophila kuwe nophila kimi noyithemba lenkazimulo yethu. Uma silehla kancane ke mfowethu sibuka ukuthi uJakobe ungubani, sizokhumbula ukuthi uJakobe ukhokho wakhe uAbraham. Haleluya. Ngoba uJakobe uzalo ubani? Uzalo uIsaac, uIsaka, emzala uRebecca. Haleluya. Bawuthukeke mfowethu amadodana kaIsaka uRebecca, uJakobe noEsau. Haleluya. Now singeke ke sadipha kakhulu, kodwa into ekufuneka uyikhumbule la ukuthi uAbraham yena uzalo uTera. Haleluya. Baphuma phi labantu? Baphuma eUr of the Chaldeans. Ngamafishane baphuma endaweni ebizwa ngeUri ezweni lamaChaldeans or in Babylon. Hallelujah. Now Abraham waba mfowethu ne moment of truth, waba nesimo sokungena eqinisweni lobuNkulunkulu bukaNkulunkulu engazini kwakhe. Ezalo ubaba mfowethu wakha onkulunkulu bendawo eBabylon. AmaChaldeans onke onkulunkulu ababesendlini zabo nasemsamo yabo babephuma esandleni sikaTera, beqhamuka ngosayizi abahlukene, abakhulu nabancane. Uma uAbraham eba nokuhlangana kwakamoya nobuNkulunkulu bukaNkulunkulu, mase bahlola labo uNkulunkulu ukuthi bangakwazi yini ukuzivikela kuye nokumvikela yena ukuze abathembe. Haleluya. Uyakhumbula ke mfowethu leso sambulo la kwagcina khona ebalimaze bonke uNkulunkulu baseChaldean abakhiwo uyise uTera. Haleluya. Lokho kwaba ngokuthi ke mfowethu uTera aphume nomndeni wakhe, aphume mfowethu ezweni lamaChaldean endaweni ebizwa ngeUri, bahambe baze bayokwakha kuphi? eHaran. Haleluya. Bayokwakha eHaran mfowethu. Washona uTera mfowethu bese eHaran, wasala uAbraham. Haleluya. Abraham ngenqamula mfowethu, ufuna usheshe uyibambe ingakulahlekeli. uAbraham ngenxa yesenzo sakhe sokubona ukuthi uNkulunkulu abenziwe, uNkulunkulu ababaziwe, uNkulunkulu abambiwe, abenziwe ngokumbiwe emhlabathini, ababona uNkulunkulu. Lokho kwamsondeza uNkulunkulu kuAbraham. Haleluya. Kwamsondeza lokho uNkulunkulu kuAbraham. uNkulunkulu waseba nobudlelwano obusondelene noAbraham. Haleluya. Na uNkulunkulu uyamvakashela kuAbraham, ukhokho kaJakobe. Uzokukhumbula lokho kuGenesis chapter 12. uNkulunkulu uthi lenhlonipho yakho ngiphe yona nokukholo nalo kimi lingenza ngingene evumelwaneni ezithile nawe. Lalela ke mfowethu, kungekho lutho esandleni sakho, mina Jehova uNkulunkulu, I will make your name great. Ngiyokwenza igama lakho libe sezizukulwaneni ngezizukulwane. Mina Jehova uNkulunkulu okubusisayo ngiyombusisa, okuzondayo nami ngiyomzonda. Mina Jehova uNkulunkulu ngizokwenza ubaba wezizwe, billions and billions of people abayosika iphethini empilweni oyiphilile wena kimi, ngiyobabusisa.
ngiqalekisa abaqalekisayo ngibalontshe nabo into higher dimensions ngibalontshe ekweindaweni kamoya eziphakemeyo. Hallelujah. Siyambona uAbraham mfowethu uNkulunkulu mekhuluma lesi sithembiso kuye kuGenesis chapter 12 uyayikhumbula lento. Kungekho lutho uAbraham alibonayo mfowethu ngeso. Kungekho lutho uAbraham aliphethe oliphathekayo kodwa ngokholo uAbraham lesi sithembiso uNkulunkulu asenza kuye wathi ngeke ngisiyekelele ukuthi ngisigcine engqondweni kuphela kodwa ngizokwenza ngaso isikhumbuzo. Wasakhi altare uAbraham wakhi altare waselibiza ngoba leli altare walibiza ngofaith ngoba uma kuye encwadini yamaHebheru uchapter 11 uma sikhuluma ngokholo uNkulunkulu uyasambulela i-definition yokholo uthi faith is the substance of things hoped for, the evidence of things unseen. Ayizwa ngokwesiZulu mfowethu encwadini yamaHebheru chapter 11 uma sichaza ngokholo Nkosami sibuka amaqhawe okholo uNkulunkulu uthi ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo ngokuba okhokho bethu bafakazelwa ngakho ukukholwa. Hallelujah. By faith okhokho bethu they received a good report. Amen. So siyambona uAbraham la eyibona le mfihlakalo kaNkulunkulu ngokholo ukuthi hayi man adinga ukuthi ngize ngiphathe ngesandla kuqala ukuze ngikhole. Ngiyakwazi ukuphatha ngenkolo before ngiyiphathe into ngesandla. Amen. Sambona yefethu uAbraham akhi isikhumbuzo se-altare akha isikhumbuzo ngomsamo noma ngesesigodi. Usakha kuphi kuAbraham? Usakha endaweni ekuthiwa kuseBethel. Hallelujah. Umkhulu kaJakobe uqoqa amatshe eseBethel alakhe uAbraham mfowethu leli altare awakhe uAbraham lomsamo asakhe uAbraham lesi sigodi. Hallelujah. Sibe isikhumbuzo. Amen. Ngalesi sikhathi wayengakaphushwa nokuphushwa ukuthi uJakobe noEsau bobe babe khona. Hallelujah. No Isaka uyise wayengakafiki ngisho ukufika emhlabeni. Hallelujah. Wayengakafiki ngisho ukufika emhlabeni. Now to cut a long story short mfowethu ukunqamula lesambulo sibe sifishane ukuze usheshe understand ungalahleki. Engakazalwa uyise kaJakobe uIsaac uAbraham wakhani umsamo uwakha kuBethel uwakha ngamatshe wenza isikhumbuzo ukuthi uNkulunkulu wangithembisana mina nomndeni wami nabantu bakhe abayosika iphethini kimi bangibize ngobaba. Hallelujah. Kufika isikhathi bafowethu ukuthi uAbraham ahambe emhlabeni eintabeni zaseBethel kusele mfowethu ialtare elmemeza isithembiso sikaNkulunkulu phezu kwempilo yakhe nempilo yomndeni wakhe nabantu abayombiza ngobaba. Aphile mfowethu uIsaac, aphile mfowethu Isaka, aphile uIsaka mfowethu naye ngesikhathi sakhe azashada uRebecca. Amen. Ashada uRebecca. Na uRebecca emthole ezweni lakubo hayi kulelizwe abafikele kulona
bathola abantwana ababili, uEsau noIsaka, uIsaac. Hallelujah. Indaba mfowethu siyithatha ke lapho uIsaka eseneyingane mfowethu noRebecca ezimbili. uEsau noJakobe. Siyafunda ke futhi uyasivezela uNkulunkulu ngezwi lakhe ukuthi ama skills abo abengafani. Esau yena umzingeli. Mase ukuthi uJakobe yena usekhaya most of the time noma uRebecca benza imisebenzi yasendlini. Mekufika isikhathi ke la uIsaka khona iOld age simfikile nokufa sekusondela kuye kumvakashela. Ukhuluma noIsaka indodana yakhe. Uthi mfana wami ngaphambi kokuba ngihambe emhlabeni ngiyacela uyongizingelela inyamazana. Mase ungenzela lo kharo wazi ukuthi ngiyawuthanda. Hallelujah. Ungenzele lo kharo wazi ukuthi ngiyawuthanda. Ngifuna ukurelease isibusiso phezulu kwempilo yakho ngaphambi kokuba ngihambe. uRebecca yizwa lenkulumo. Mase uRebecca evakashelwa ububi engqondweni yakhe nasemphefumulweni wakhe. Ngoba yena umuntu arelate naye kakhulu uJakobe ngoba uhlala naye esikhathini esiningi ekhaya. Uyilast born yakhe. Hallelujah. Meyizwa lenkulumo mesefikelwa uSathane uRebecca. Mefikelwa uSathane uRebecca meselinda ushansi ukuthi aphume uEsau ayozingela inyamazane azokwenzela ngayo kwakwakhe isidlo esizokhulula isibusiso kubaba wakhe. Esahambile ke mfowethu uEsau ayozingela. Ubuqili bume ngenyawo uRebecca mase ekhuluma noJakobe ethi ngimzwile ubaba wakho ufuna ukukhulula isibusiso phezulu komfowenu Esau. Angeke mina ngize ngivume leyo nto ngoba wena uyintandokazi yami. Kuzomela uhambe esibayeni uyobamba izinyane elise soft eliselincane esilipheka bese litaste njengenyamazana eyozingela umfowenu ngoba vela amehlo kababa wakhe awasaboni. Ngizombathisa lesikhumba salo mina lelo zinyane ngoba umfowenu unoboya wena unabo uboya. Azothi bekuthinta acabanga ukuthi uyena. USathane akufikeli la uJakobe. USathane kufikela unina uRebecca. Hallelujah. Esinye sezinto efune siqondise lezi. Singawaqamba amanga. Sithi wadayisa ngefa lakhe uEsau. uEsau wahlonipha isicelo sikayise ukuthi aphuma yozingela. Esakhelwe phezulu kwesithembiso sokuthi uma usungenzele lokhu ngizokhulula isibusiso phezulu kwempilo yakhe. Kodwa ubuqili nobusathane bavuka kunini uRebecca. Izinto ezenzakalayo lezi even namhlanje. Abanye benu baphumile emakhaya. Abanye benu baqashile emqashweni. Abanye benu bayimhambima ngenxa ukuthi amaphepha ekhaya lakini ashintshwa ngobuqhophololo lobugebengu asebiza igama lomuntu olithile. Lithembe libiza yena waniphendukela esiswini njengotshwala nibe niyingane ndawonye. Hallelujah. Kwakuyena manje sewunqoshishilizi ekhaya likamani nobaba. Kodwa selimemeza yena amaphepha abiza yena ngenxa ukuthi ube nemali yokuthi ayothenga abantu abathize. Nitheni nanithi niyabuya nize ekhaya nafica ikhaya selingekho sekuyena kuphela nezingane zakhe omunye. Hallelujah. Into ezenzakalayo lezi. Leyo nto isuka entandweni kaNkulunkulu, isuka entandweni kaSathane nobusathane bukaSathane. Hallelujah.
Anisakwazi nokwenza izinto ekhaya. Anisakwazi nokwenza imisebenzi eyikhumbuzo zokukhumbula abazali benu. Izinto abanenzela yona ukuze nami namuhla nibalwe njengabantu ebantwini. Hallelujah. Sizokuveza ke thina lokho. Anidayisanga ngefa lekhaya. Kodwa kwaba uqopholo nokubonakala lobusathane bomunye wenu oyigazi lenu okuyena owenza lento. Hallelujah. So kwamanga ukuthi nina nidayise ngekusasa lenu. Nina nidayise ngombuso wenu. Nina nidayise ngekhaya lenu. Ngoba nani mangase nibe nemali eyanele. Ningavula icala nimvulele lo muntu nifuna ukwazi ukuthi ubani owasayina. Esayina kubani nini ukuthi nina niwumndeni navuma ukuthi ikhaya libuyele kuyena. Hallelujah. Bavuka kuSathane kuRebecca. Baphumelela futhi ngoba wayipheka lento uRebecca ngendlela yokuthi ngempela itaste njengalesi sicelo senziwe uYezeki kuJakobe Esau ukuthi amenzele sona. Uthembe emthinta uJakobe wamthinta uboya umama wakhe amlungisile besikhumba wasesikhulula isibusiso. uIsaac wasikhululela phezulu kwaJakobe. Hallelujah. Unina uRebecca uyena owadala ubutha phakathi kweingane zakhe. Hallelujah. Wadala ubutha phakathi kweingane zakhe. uNkulunkulu akayithandi leyo nto. And futhi uNkulunkulu ngeke azayithande leyo nto. Ingakho umuqhubeka nencwadi kaBereshith mfowethu lesenibiza ngoGenesis namhlanje umukhuphuka uya lapha ko38 kuyaphezulu. Uzothola ukuthi uNkulunkulu wenza isimo sokuthi uEsau benoJakobe kube nokubuyisana phakathi kwabo. Ingakho uNkulunkulu azamvakashela uJakobe mfowethu egijima emaqaqasini uJakobe ebalekela umfowabo uEsau owathi mebuya wafica isibusiso sesikhululiwe. Hawu kanjani na ukusho ukuthi umama wakho ungiphamba ingqondo ngobugebengu. Nawe wangafila kanjalo uthi la kuyohlangana khona nomfowethu ngiyombulala kanti isigebengu esikhulu umama uyoxabanisa ingane zizeyifuna ukubulalana zodwa. Wabaleka ke bafowethu uJakobe wagcwala amaqele. Hallelujah. uNkulunkulu akayithandanga lento. Egcwaleni kwakhe amaqele uJakobe ubaleka ubhekephi kwamalume wakhe uLabani. Umfowabo kamama wakhe uRebecca. Mefika lapha kwaLabani afika esesemaqeleni engakafiki nasekhaya. Aye lapha kuyiwela umthombo ekuphusiswa kuwona imfuyo ovalwa ngetshe elithile. Hallelujah. To cut a long story short bekhuluma ke nabelusi bendawo ukuthi awukungani madoda ningayiphuzisa imfuyo right now. Bathi hayi siyalinda bonke abantu abanemfuyo baze bafike kube masiginqa itshe. Ibambe naleyo ginqa itshe. Ngoba zonke lezi zinto mfowethu ezakwamoya kumele ifezeke. Hallelujah. Ukuthi beginqa lelitshe kunamanzi mfowethu anika impilo. Waters of life will flow. Kodwa uzoyibamba ke nawe namhlanje ukuthi khona lapho la kwaginqeka khona itshe, khona kwaphalala khona igazi, kwaphalala kwaphuma amanzi. Hallelujah. Mase bebuza ekhuluma nabelusi. Kuze kufike ekutheni bathi hayi, hey mfowethu ukhona ubaba la ubizwa ngoLabani. Eyakhe imfuyo iluso uRachel. Hallelujah. Akuze kube ukuthi uyabonana ke noRachel bezophuza bese emqabuza bese emtshela ukuthi uma ufike ekhaya ubatshela ukuthi mina ngizalo ubani ubaba wakho umalume kimi. Hallelujah. Ngokwemthetho emdala ke bagcine ke mfowethu ulona uJakobe eshadile nobani noRachel.
manje uRashel emncane efuneka ashade omdala aqala uLeah uzoyifunda ke masuku wedwa mfowethu kodwa ke la sijonge khona thina ukuthi esendleleni yokubaleka ngoba manje simbone ebalekela umfowabo siphinde futhi simbone uNkulunkulu membusisa ekwalabani uNkulunkulu emupha ingxenye yemfuyo kaLabani kungahlali kahle angathi ingabi kwi-favor kaLabani indaba yokuthi abusiswe yena ngemultiplication yezinto ezithinto ezisandla sakhe simbone ebaleka futhi ebaleka kuLabani egcwala amaqele haleluya ekubalekweni kwakhe egcwala amaqele uNkulunkulu vele useshilo ukuthi lokutha obukhona phakathi kwakho nomfowenu ngikuthanda haleluya simtholeke manje uJakobe eseBethel Nkosi yami ehlwele mfowethu uJakobe ahlwelwe kuphi eseBethel mehlwele eseBethel bese siyakhumbula ke thina njengama students akweyikamoya bese siyakhumbula ukuthi iBethel siyayazi ukuthi umkhulu wakhe uAbraham wayakhe ini lana umsamo eBethel emaqaqasini entaba wawubiza ngani lo msamo wawubiza ngofaith ukholo ngoba kunesithembiso uNkulunkulu ayisithembise kuye esasingakaphatheki kodwa siphatheka kweyikamoya nezokholo haleluya wathatha amatshe wakhe ithempeli umkhulu wakhe engakafinishi ukufika emhlabeni kangangokuba ngiyethemba ukuthi kungenzeka ukuthi kwalona le altare kwawona lo msamo wakhe oyise azange kukhulunywe ngawo kubo uJakobe beno Esau haleluya mefike lo kuthongo ke la eselithambeme ilanga selishonile ilanga ubusuku sebusondele siyafezela mfowethu embhalweni ukuthi uJakobe uthatha itshe elithile haleluya uthatha itshe elithile uthe ilona ngizokhoba kulona amadlangala lelitshe ngisupporte ngale ikhanda lami amen umeleleke mfowethu uJakobe la khumbula ukuthi siyayinqamula manje ngoba uyabaleka futhi ubalekela bani imkho yakhe uLabani ubaleka nabafazi bakhe ababili uRashel noLeah nayo yonke imfuyo uNkulunkulu ayimuphe yona haleluya kodwa ngifuna ukuqhakamisa lana ukuthi uthatha itshe eBethel ulala phezukwayo melala phezukwayo mfowethu mase eba nephupho la evakashelwa khona uJehova ubaba uNkulunkulu abone mfowethu ilada elisuka emhlabeni liyaphezulu ezulwini ingelosi zehla zenyuka kulona hey ay wena ufundisiwe ukuthi uJakobe had a wrestling match noNkulunkulu thina esamhlwa sifundisiwe ukuthi uNkulunkulu okwazi ukuba kwi-wrestling ukulwa nomuntu bese umuntu athi prevail upon God umuntu okwazi ukulwa noNkulunkulu bese wina uNkulunkulu ahlulwe loyo uNkulunkulu akuyena uNkulunkulu ngoba akekho umuntu oyowina ngaphezulu kwaNkulunkulu hallelujah now uJakobe he wrestles with ingelosi kaNkulunkulu kuze kube ukuthi liyakuyasa mfowethu uyayibona lento athi uJakobe ngeke ngikudedele ungangibusisanga haleluya mase mkhumula inyonga ingelosi kaNkulunkulu uyiqeda ukumkhumula inyonga mase sikhumbula thina mimbusisa ukuthi nanti itshe lethe le altare lakhe oyise mase kuinvokeka mase ku reactivator mase isithembiso uNkulunkulu asikhuluma kuyise mase siya activateka sesi-activateka kubani manje kuJakobe uma usifunda futhi nawe uzosibona lapha kuGenesis chapter 28 siya-activateka lesi sithembiso si-activateka kubani manje si-activateka kuJakobe haleluya
si-activateka kuJakobe. Same sithembiso esa-activateka kuGenesis chapter 12. Hallelujah. Same sithembiso esa-activateka kuGenesis chapter 12. Methi uNkulunkulu lapha kuverse 2, ngizokwenza ube mkhulu, ngizobusisa lo obusisayo. Mase ngiqalekisa oqalekisayo. Kuwena imindeni yonke yomhlaba iyobusiswa ngawe nje uwena. Saba activated, sesi-activateka kubani manje? kuJakobe. Hallelujah. Si-activateka kubani manje? kuJakobe. Ngoba mfethu umunge sona istudent saba Holy Spirit, ziningi izinto eziyokudida la embaleni engcwele. Hallelujah. Ziningi izinto eziyokudida. Ngoba leso sivumelwano esenzekile phakathi kabani kukaJakobe esenzekile phakathi kaJakobe noNkulunkulu kayise uAbraham noNkulunkulu kayise uIsaac. Sikhuluma isithembiso esakhelwe phezu kokholo. Hallelujah. But khumbula ukuthi uJakobe la is on the run, uyabaleka. Kodwa ngisho ekwi-run egijima mfowethu ebaleka ebelekela igemu neyigemane mfowethu ezenze igemegeme ezenzekile ekhaya ezakhe kubutha phakathi kwakhe nomfowabo. Indawo akuyona nabalekele kuyona nalele kuyona iphethe ukhiye wesibusiso esakhulunywa phezu kwamkhulu wakhe. Hallelujah. uNkulunkulu esimkhonzayo akasiyi umuntu okwazi ukuqamba amanga, akayona futhi nendodana yomuntu ekwazi ukushintsha umqondo. Hallelujah. So kubalekile ke mfowethu ukuthi noma izimo zinzima ubaleka, but ungaphumi ekubalekweni kwakho uzubaleke beyond intando kaNkulunkulu, uzubaleke beyond iplan uNkulunkulu anayo ngempilo yakho neyomndeni wakho. Baleka mfowethu kodwa ungakhohlwa ukuhlanganyela nabangcwele. Ngishuzwa kahle ukuthi ibandla usuyalizonda. Ngishuzwa kahle mfowethu ukuthi ngathi naloNkulunkulu akasebenzi. Zidonse mfowethu uyihudulele ngakhona kwaNkulunkulu. Ukuze ukuthi noma senzeka zikunethe within parameters usesipayeni. Hallelujah. Ngoba sikhona mfowethu esinye isivumelwano uJakobe angena kusona la umulabane emfika khona la emaqeleni akuphi aseBethel ukuthi wena uthatha into zami ngingenza noma yini kuwena, kodwa ngenxa ukuthi uNkulunkulu usehambelile kulabani wathi ungamthinti, ungamenzi futhi okubi, ungakukhulumi futhi isiqalekiso phezu kwempilo yakhe, ngoba indaba kuyona iphethe ukhiye weyivumelwano engangena kuzo lo babamkhulu wakhe. Ngathi komqalekisayo ngiyomqalekisa, ngathi ombusisayo ngiyombusisa. Kade-ke ukuthi ukhuluma kanjani ukhuluma naye. Hallelujah. Yaseyiveka impilo kaLabani ngokuthi abalekele kuphe eBethel. Lafike khona ahlangana noNkulunkulu, naye wasevuselelani ialtare, wavuselela umsamo wakhe uyise mkhulu uAbraham, waze wogcoba ke yena waseyibiza le ndawo ukuthi yazi kule ndawo kunobukhona bukaBaba uNkulunkulu, kodwa bengazi. Hallelujah. Mhlawumbe ungayithola leyo nto thina singakufundela mfowethu la esho khona kanjalo ukuthi hayibo yazi phela le ndawo engikuyona inobukhona bukaBaba uNkulunkulu, ukuthi nje yimina ebengazi. Hallelujah. Lapha kuGenesis chapter 28. Uthi Jacob, when he woke up from his sleep, he said, surely, verse 16, Jacob evuka from ubuthongweni bakhe la kade ephupha khona ingelosi kaNkulunkulu ikhuluma naye indaba uNkulunkulu amhlelele zona. Umevuka ebuthongweni uthi hawu yazi impela uNkulunkulu khona kule ndawo enbengazi mina. Waseyigcoba le ndawo iBethel, kodwa yena wayibiza ngobani? ngo-El Bethel, ngokolimi alikhulumayo. U-El Bethel akulona igama likaNkulunkulu, igama lomsamo.
owavuselelwa ubani uJakobe owakhiwa uyisemkhulu uAbraham wase ugcoba yena uNkulunkulu wasebatrigadi wakwaba i-10 key solution yokuthi lesi sibusiso siphile kuye size siyosave ngisho umkhwe wakhe. Haleluya. Siyosave umkhwe wakhe uLabani. Now ukuzeke uLabani naye asaveke kwadingeka ukuthi uJakobe angene sivumelwaneni naye uLabani ukukhombisa ukubonga ukuthi ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu wakho ukhulumile kimi wathi ngingakhulumi amazwi amabi phezu kwakho ngingaqalekisi ngikhulume okuhle kuphela. Ngoba isivumelwano sithi okuqalekisa nami ngiyamqalekisa omelana nawe usuke emelana nami mina uJehova uNkulunkulu. Haleluya. Wathi uLabani mina ke isivumelwano engizongena kusona nawe ngizosibiza ngoJehari Sahadutha. Haleluya. Mina lesi sivumelwano sokuthi angithanga mengifica ngafike ngathatha imfuyo yakho ngakubhokoda ngomkhonto ngathatha izingane zami oyithathile njengabafazi kuwe uLeah noRachel ngase ngithatha nabasebenzi bami abebengisiza ungakafiki. Ngibonga nje ukuthi uNkulunkulu ungivakashele ukuthi noma ngihlomile ngithi mengikubamba mfowethu ngikubamba usemsamo wakhiwo ubaba owakhiwo ubaba wakho uNkulunkulu akhuluma naye kuwe ngokholo ubaba wakho angene evumelwaneni enzima noNkulunkulu zingakaphathe ngisho nangesandla. Haleluya. Mina ngijaha ngizongena kuphi mfowethu ngizongena kahle kahle enkanjini ebiyelo uNkulunkulu. Haleluya. Ngomndeni wena ophuma kuwe ngamafishane ukusho ukuthi mina ngikujahe ngaze ngayo cishe ngangena emlonyeni wengwenye ebekumele kufanele ngivele ivale kodwa uNkulunkulu emuhle wathi decide weLabani ukuthi uyangena emlonyeni wengoma noma wengwenye noma cha. Haleluya. Ukubonga ke kuNkulunkulu ebonga kuJakobe uLabani uthi hayi Jehari Sahadutha. Haleluya. Jehari Sahadutha. Haleluya. Isivumelwano ke leso phakathi kaLabani esaba ukuthi uLabani aqhubeke nokuba rich. Kunabantu mfowethu nawe ongekho aware ukuthi njengoba bekujaha sebekujahe waze wabuyela emsamo wakini okunezivumelwano ezithile uNkulunkulu angena nazo noyihlo omkhulu wena. Okuzothi labantu mebekujaha beze bayongena egcekeni lakini mesigceke livuka limelane nabo ngenxa kaNkulunkulu nje eyedwa. Haleluya. Uma labantu mfowethu bengezi kuwe bazocela uxolo. Uma labantu mfowethu bengezi kuwe bazothi mfowethu awukodwa mamthwala Jehari Sahadutha siyacela ukuthi uNkulunkulu wakho kwanele lokasesibonise kona ngoba siyabona ukuthi every time besijaha lengane uma simsikujaha size sikujahele egcekeni lakini kunento ehamabhadi nezinyama esibhekana nayo. Sonke izinto esizenzayo ayibonakala ukuthi ziyaphi nemali asibone ukuthi yakuphi. Siyagula sithi sibamba lapha kuvuleke lapha sithi sithinta lapha kuvuleke lapha. Haleluya. Sesiyabona ukuthi hayi man ikhona into uNkulunkulu afuna ukuyikhuluma kithi ngaphambi kokuba size simbelwe igodi silibe lokujahana nawe. Hawu mfowethu siyabonga ukuthi uNkulunkulu asilalelise lentshumayelo. Hamba ke nawe kubantu obajaha ngomsamo wokubi obajaha ngemsamo yemithi obakhafulayo othi kujela izinto emagcekeni asemakubo kodwa kuze kube namhlanje ayikhona yonke ephumelelayo imithi oyibeka phansi kwezimoto zabo nothinta ngayo icabha zezimoto zabo namawindi namathaya ezimoto zabo kodwa still lento eplanayo yenzeke. uNkulunkulu ingoba mfowethu usakunike leyo period ye grace yomusa yokuthi ubone uNkulunkulu bakhe. Hamba kuye kuyena lo muntu ufike ukuthi Jehari Sahadutha mfowethu. Haleluya. Jehari Sahadutha usho kuyena uzoyithola lento mfowethu uma ifunda imbhalo engcwele lapha kuGenesis uchapter 31 ufunda lapha uverse 47. Haleluya.
Now uma ungena ke mfowethu wena kuJehari Sahadutsa lo muntu omthakathayo uma exolela uzothini yena uzothi Khalidi oGaliyeli. Hallelujah. Izinto lezo kumele uzazi mfowethu. Amen. Ngoba umuthi Jehari Sahadutsa uyisho lento phakathi ofakazi kwama witnesses amaningi uyayiveza uyahlambuluka ukuthi mina ngumthakathi kahle kahle bengekho kuhle benginawo ngempilo yalo muntu bengimbiza phansi emhlabathini kodwa ngiyabona ukuthi indlela esengimgadle ngazo kungenzeki lutho ayikho inhlobo yenkukhu engayibulalanga ayikho inhlobo yegazi engalisebenzisanga kuyena but akuphumeleli. Hayi mfowethu uNkulunkulu wakho ngiyambonga ukuthi angazathathe mina Jehari Sahadutsa ngenxa ukuthi siyakholwa ke thina bese sibuyele emsamo yethu sithi El Bethel uNkulunkulu ophilayo noNkulunkulu okhona kulo muntu sithi Khalidi. Hallelujah. Simnika uxolo but asikhohliwa kwenzile we are watching until such time amukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Ilapho la sizobona khona ukuthi usengomunye wethu. We don't embrace thina bafowethu esambulelo kweyikamoya iscorpion. But iscorpion umsila sesunqamulile sakhipha ama-fangs ka-poison. It's only then la sithi khona usuwomunye wethu. Hallelujah. But mina akasuki konke lokhu kuwe. We watch you. Khalidi. Yona mfihlakalo uNkulunkulu afuna ukuyikhuluma nathi ke leyo namhlanje ngomsamo ukuthi umsamo wakho mfowethu uma ikhanda lawo kuKristu Jesu uma umsamo wakho wakhelwe okholweni nokukholwa uNkulunkulu uzuthembeke akwethembe uNkulunkulu ngezinto ezithile uyolingisela mfowethu umhlabeleli ngelinye ilanga athi mengibaleka Jehova ngisuka kuwe ngiyakubelekela ngiyofaniswa namanzi achithiwa ngenakutheka. Yazi mfowethu umubaleka baleka mfowethu ubuye nganeno noma udinwa ilanga lingashoni but ubuyele emkhathini uNkulunkulu akubekele wona uyophila ngaphakathi. Uzulinisele mfowethu omunye usizi owathi isizwe sonke sangakubo nomndeni usumuzwe nuke nephunga ngenxa yesipho somopha yenaso kuze kufike enhlizweni yakhe ukuthi ngisho ngathiwa abantu abasangamukeli kuma emkhawulweni yabantu yobungani nemindeni yabo sengikhishelwa ngaphandle. Nani ke bafowethu enenza uJesu ungakwazi ukufinyelela kuye uma nje mina ngingakwazi ukuthinta umphetho wengubo yakhe it's enough. Seningangixosha ke it's enough. Iba naleyo mentality nalowo mqondo uma umzalwane zaze ezinye izipho ukuthi ayiqalwa ngowena zaqalwa abazali zaqalwa umndeni ngoba usuyakholwa labo uNkulunkulu asekuvikele kubo uma bebona befuna ukwakha uxolo nawe befika kuwo bethi Jehari Sahadutsa vuma mfowethu uthi ngiyakuzwa but ngisakugadile ngoba ngisayibona le nkembo ukuyiphethe ngisayibona mfowethu le mcibisho lobongijikjela ngayo until such time uyilapha nalesi sting lamazinyo kaPoison onawo wakhiphe. Khalidi mukela uKristu mfowethu njengenkosi nomsindisi aphile kuwe. Uthini uNkulunkulu kithina namhlanje? Uthi uNkulunkulu mfowethu prophetically noma ungagijima ubaleke uzuthi uNkulunkulu akasekho, uNkulunkulu akekho, into yabelungu le. Sukela namhlanje khumbula mfowethu ugogo umbone evuka ekseni esontweni uvuka wena uhamba indlela zakho. Khumbula mfowethu umama wakho owayivuka geze athi ngenkonzweni usale wena uye kwigumba fire
khumbula namhlanje i-altara lakhe okungalo kungenzeka ukuthi wena namhlanje impilo yakho njengoba ikhona ingenxa yakhe. Abanye benu baneyincingo njengoba ngikhuluma emlenzeni. Nalimala nemoto niya kwi good time. Bashona bawu3 wasala wena. Wahlala e-ICU waphuma. Namhlanje awusahambi kahle ngoba usuneyincingo emlenzeni. Hallelujah. Awazi ukuthi yini eyakukhipha lapha. Laba abanye bahamba wasala wena. Kodwa uyakhumbula ukuthi uma ube ne-uniform yesonto, ugogo engazi kwakhe, engena education, ube ne-uniform yesonto ikholwa kuba uNkulunkulu. Wala ugogo i-altare lana ekhaya. Wakhuluma ugogo emsamo noNkulunkulu. Wase ubeka futhi nomndeni wakhe, wayibika nendaba yomndeni wakhe. Wasethi anginalutho esandleni. Kodwa ngiyacela ukuthi bona bangadluli kulesimo endlula kusona. Hallelujah. Uyaphila namhlanje. Hayi ngoba uguluva noma uklele. Hallelujah. Abanye benu baphiliswa ukuthi basahlala kule ndawo umsamo kwakhulunyelwa kuona. Ingakho nje usaphila. The day waphuma kuona sizokungcwaba wena. Hallelujah. Thatha isibusiso ke mfowethu namhlanje ukuze uNkulunkulu aphinde activate isibusiso sasekhaya kuwe nesomndeni azavule namasande ezulu for wena. Akushawarishe mfowethu ngama blessings uze ungazi ukuthi uzowenza njani. Ama blessings kaNkulunkulu overtake nawe bese wakho umsamo obonga kuNkulunkulu ngoNkulunkulu bakhe. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe la namhlanje. Ukuthi noma ungabaleka namhlanje khumbula la wena wabongwa khona njengesipho uNkulunkulu asiphe sona kuleli khaya. Ehamba uthi utholeni athi intombi, uthi utholeni athi umfana. Thiwe zangena inkomo wavuka umuzi. Kodwa ukuthi unjani manje namhlanje bheka indaba zabantu. Bathi ngiyacabanga ukuthi ntshumayela namhlanje the fact that we cross paths on it. Yabona, oh you stumbled on it. Ingoba uNkulunkulu ufuna ukukhuluma nawe. Ungagijima mfowethu kusho isiZulu mesiprofeta. Ungakhokhoba kodwa iqolo livele. Bakhuluma ogogo, bakhuluma omkhulu. Bakubika wena. Buyele ekhaya. Stay still always in the Holy Spirit of promise until we meet again. Amen.